I don't know if this was planned or not, but yeah, there are two groups, but all of them are marching towards the same direction, right? But yeah, kunabanye abadecide ukuthi bangene Stwetla while initially bekuthiwe angene Stwetla kuyadlulwa. So asazi ke kulaba bangene Stwetla bangena ngaliphi, but ke we'll find out later on ukuthi bangenile then bathole ini ngaphakathi Stwetla. So yeah, okwamanje sisalindile lana. We can ask uMabika ukuthi manje sobalinda or kanjani. Mr. Mabika. Yes sir. Ukraine. Ishabuza bro. Kunabantu abangena Stwetla mfethu, what's the take? Bangena Stwetla manje into engibhekayo amaphoyisa azi ukuthi sihamba ngala sihamba siyale. So then bona si avoidile ukuthi bangene Stwetla, mhlawumbe ubonile bathe bangena Stwetla ngala ngine reason ukuthi why Stwetla sincane uyabona inamba ekhona. And more people are still coming. Exactly, still coming. And manje mabengena Stwetla obvious bangasuke bamoshe nanokuthi kungcono manje izinto zenzeka ngala. That is why nje basibadala la senza sure ukuthi ingane ayimoshi yonke into iphela ngepeace. So Mr. Mabika, into engathanda ukuyazi ukuthi siyabalinda laba bangena Stwetla or thina saqhubeka ngohambo. Fanele sibalinde laba baseStwetla because masibayeka kanjeyana asazi ukuthi bahamba egameni lani bona noma banathi, fanele sibalinde laba sibela nabo sazi ukuthi babuye lapha ya vele incane le ndawo kunanomfula ngale bazobuya beze ngala ndele sikwazi ukuthi ya senze into eyi1 ya sibalinde bhuti omdala, siyabonga. injalo ndaba. Sharp.